Uziyona sihlambuzana. Ngicela sometime ushehlohla pramashado mama yasho. Va. Osixole ngalokho kwenzeka izolo ingubhuti wami usuwadlala nesithathu sakhe nesithuthi sakhe sibona izolo lefethi. Ayingeke bafethu ngilimalanga nje kodwa into engifusile ukuthi ngithe ngifike ngidubulana la ngakini. Mfana ngizela ngokuzoqwashisa ngoba khona into engizowenzela. Mina mangifika lapha kuFly into engiyenzayo ngiyamcisha straight. Ayike kulungile ke Flying manje ngifuna sijola kuzojola ngenkani yakho ke. Shuni mina ngiphoqekile manje. Kanjani abafana? Esingazame bonke nabafethu ngithole umuntu. Ngizama ugolozo kokugcina. Sho golozo mfethu hamba right. Awudilike phela mfethu khona ngifuna siyisethe. Lazi kade ngizama ukufonela bengithi ngikuthobe sengizama ukugcina. Alright, mfethu ubalo lapho isenzansi vele. Ayingeke bafa ngikho ezansi ngilaphesheya ngikubona lamajida la ngiyabona nje ngibuka bahleli la emotweni. Ngoba singabathola mfethu ngiyaso mfethu bathulule bonke. Manje ngifuna ukuthi uphuthume manje mina ngibheke bona bangaze baphume la. Right, mfethu vele ngikuhle kakhulu. Sekela manje. Mfethu hey bathini zana? Ku right mfethu, sithini ndoda? Mfethu uyaje nawe ngisaphezu kwale yaplan eyodwa ukuthi ngiqede labo mfethu abezama ukunginqunga mina ngisalapha bandla. Nje Naba la. mfethu Balapha emotweni sini umuntu uphethe? Umuthi. Engeke mina mfethu usegazini mfethu kuyimanje nayo mina into engiyiphethe baba. Khale phone ndoda. Sincane. Lezi ezinye izinto. Yebo, bashintshiza kala sini manje. Yebo. Hayibo majidi kwenze njani? Hayibo lamajidi kwenze njani? Hayibo qimu. Hayibo madoda. Ngeke yabo. Hayibo. Hey nema. Akumela ngifa club la umuntu yonke ngizofona. Kuluphlala. Aweza ngivuka lezi zinto. Hawu fuck.
Hayibo ngiyalingwana. Akwancane zami. Ungithumini. Hayibo 2 minutes awuboni ngiyanetha. Uqala mina ngithunywa nginaso leso sikhathi. Awusesami ngiyacela. Engeke ngimese ube lento ayikho serious. Ini le serious kufa umuntu futhi ungaze lapho wena. Hayibo, amancane. Kosho ba ukuthi umuntu omkhuluma isimo ngamazi. Hayibo baba boy lo angijela kabi. Hayibo bhuzo ngimoshe isikhathi sami uqala ngikhulumisa nangodlame ngikwenzena ngaka. Bo. Ibi drama. Maboy. Ufuna la. Hayibo wena indaba ungibuza wena ufuna la kodwa la lifunani vele la kyabanda animile nemgaqweni lifuna ndani. Hayibo baba boy ozongiphoxa. Begithi nje uzosukhetha ngcono kudlula mina. Hey maboy, akwenza kalisi le nto manje ngisile ngiyala ngimisi. Hayibo phuni ngizongidala ngijwayele yabona ungimisile la wathi ucela 2 minutes. U2 minutes wanivele loyo? Hayibo yikho lo nto. Hayibona ungimisile yabona manje sakhuluma rap la ngazi ngiyathi uthi ufuna ukisho vele khuluma udlame. Ngibona. Hayibona ngumuntu lo sibona beliphika la. Kodwa ngoshe isikhathi sami mina ngabe athi Right. Yini manje kwenze njani? Kade nijabulelana nje sijabulelana ukuthi ubone celebrate mase kwenze njani? Maka ngikho kuwena bafana no right 30 minutes. Ngiyathuka manje ngikubona ngisakwazi. Wena Ngibona nje manje nomuntu. Baba boy yini amakhanda la kwenza ukuthi uhambe ucosha nje kodwa vele ngizeleke lapha ngizele kona lokhu phela wena wabaleke emva ukuthi uphumele isithi ngaze ngizokucela ukuthi futhi over phela nje kubanda kanje uzoyibona mama yabona Musufosa phethi machine. Musufosa phethi machine. Bende manje Ayo bafu. Yawena machine. Yabo bangisonke Ngilalele lokho ukuthi machine yazi. Yesilokho esikhuluma nawe. Maboy. Maboy. ayo ngihambe Ayingena phansi. Hayi bakwazi imali cha Hayibo sorry hayibo sis Imaphi sokuthi manje ngakuthi lapha yancane. Aba right bese. Ngisakwazi selokwahamba. Akusangifuna ngayo. Phela umuntu oyesethweni Ngijabulisa ukuthi uvele ngesikhathi esiright. Noma mhlawumbe mina ngifika ngesikhathi esiright ngisaxaba noma boy hayibo into right indlela kanti nebhuti uzongidala. Okay, macanga ngilalele. Ngiyavuma ukuthi into ebhedayo yazale but kumina ngiyibona njenge opportunity right ukuthi sikwazi ukuthi siqale kabusha. Ngiyajabula futhi. Hayibo futhi ngoba ngabonakala ukuthi ngizelele la. Ngoba ungabona ukuthi ngizelele. Awusubuza ukuthi ngizelele. Hayibo futhi kuyabanda ngifuna ukuvuka ngineke iwashing. Ngeke iwashing ngizoyineka yini? Kade kuthi uzise kuyiwashing. Ayifuse kuzona ngonyoka. Hamba. Ngiyasadala eksakho uqhaqhipa. Hawo madoda, ngize ngibuye manje. Hey. Oh, zishaphi manje baba? Bafu. Angidubuli. Ngoba manje phela. Unomjita nje wakho nje phezulu. Uba, umesh. Ya wathi uyena. Befunani? Uthi ubeke kuphi kuqala? Udubule la. Befunani? Angimanga. Bephuma pha leso sikhathi ayibu. Yangimbona kodwa ngikwazi ukubalela. Ayingasho wafaza ukuthini? Awuthi uTech General mase sewafona, kuleke soba friend phela ngithi, ha? What general? Kancane bafe. Asishapha amuncu kanje. Ayinkinga mina. Mfethu seyijampile la kancane. Stand the match. Isisikadala unakanye labo.
Sishaya lo mfana sekhaya ngenhlanga ubafana. Hayi bo mfethu uthi ubafana kanjani ushayiwe? Ushaye ibona ngathi into ayizolo umesho into ayizolo. Hazi namhlanje wena mfethu lawo lo babani bashayiwe. Obani manje futhi la. Qhini mfethu cabanga. Hayi bo. Sibe bashayele kuphi ke futhi? Bashayele emotweni besihleli cabanga. Ngoba ngithi nami ngikhuluma ngiyochama futhi nje nami baphelo lo manje. Leti bag thina ayiboni. Asikuthini ba? Bafuna mina ngoba ngishaya abafana. Anjalo funa thina. Asikuthini. Satha amathuluzi la sebafana. Imake manje general indlela besikhala ngayo isibhamu lapha beyedwa ngoba usubafana mfethu umshaye yedwa la. Noma isikhazimula bona lapha ngathi ngawu3 noma 2 yabo ngeke nami yabo. Ngathi uthini siqonde kubona nathi Usoshiya. ngiyazithanda abafethu abafazi Hayi sakho ayikahle mthandazi. Leta ngoma njengentombi. Baba yi futhi mina uthi ngizilamba babona ke futhi uma la kudingi baba so yini sithini baba thuluzilamba baba yabona bafuna kwakho lapho bajoye ubani ugeneral ubani fly baba ngeke baba manje futhi ngabathola ngithi baba ehlisa umoya yabo mina mfethu yabo nje badinga ifonele ekseni ngithi asibaqondisa nje mina mfethu ngisebenza ngomqondo ngisebenza strategy yonke into esenza ngifuna senze ngomqondo ungaqhamuki ngolaka nangamanje labantu bane experience eningi ngebhamu nokulwa nani bese ngiyazi ukuthi usishintshwe ilokisha kusho lutho ngiyazi ukuthi umzulu imali lalela ngilalele phela mfethu angizongibonelele ngento ukuthi phela sokhona into le ehlisa umoya nami bangingenela kanje mina ngcono nabafuna le mina ngacishe ngafa ngenxa yabo yabo but into ngenxa ukuthi ni elokazi lo mkhaya yabo bese awubeshaba yabo lento lesengena ngesicili sobathola kuphela manje lapho ukuthi kanje sesingaba affect kusasa yabo sazi ukuthi manje ngifuna mina ufike ukwehlisa umoya ukuthi kwenze kahle sawuliphethe cabanga ukuthi ngabe kwenzakaleni abuzoso ngizongike ngithi yabona asinenge mfethu golozayo wani mfamba ufuna wakho wakanje ugoloza kunje nawo ugoloza umethalo Sana ngala umetha. Hey bo vele kwenzakaleni? Ungasachaza. Nanti awumetha wena. Hayi ngizona ngithi. Hayi manje ngifuni. Wenze njani lo mina cha ufuna ngigwinya wenze njani Sibisindile ngoma sakho lapha endlini. bayashona ilanga shayela abantu Uthi sangoma. Hawona akade manje kumele phela semsiza lo muntu manje ungakeni Asithi ukuthi phela lo flako uneyilingo ngisazile manje mthanda phela lokho engizama indawo eyodwa ngingabulawa straight. Baba Ufly. ethu asamense ngoba nilenke lento lefuna siyisele ngomqondo ngeke uqhamuke ufly ngeke uyamazi ufly umdala uyamazi wena ufly ngeke uqhamuke ufly uqhamuke ngokudino uzokuhlula
funa lento esiyizele ngomqondo strategy musanokusebenzisa umqondo Bafethu, ngeke asambeni ngibaphe bethu sekulo labantu. muntu efethu ehlisa lawo asambeni sekulo muntu simsiza abafansi manje sebevumile and angeke sithi abafansi yazibathi mangikhuphuke ngifike